Bafethu-ke kudlule 1 month cabanga uma wakhe afike kuyena uLondi athi, hawu Londi, awuyini namhlanje laphaya ey'ntombini enza i-excuse nje. Cabanga lapho sekudlule 1 month, shuthi nje usenenyanga. Njalo bekumele aye laphaya kuhlolwa khona uhlezi nje kunento. Nkosi yami Londi, kuthi angimnikeze ihagi nje, hawu uLondi. Sithi siyabona uDevil Diliza Njandini Bastard Demet Deshaton ume no-anti kaNosibusiso. Shuthi-ke uyena muntu lo azokhuluma naye mayelana nokuthanda uNosibusiso wara. Qhamuke-ke uLondi uDiliza same no-anti kaNosibusiso. Ngicela nimuze ukuthi uthini kuyena. Dilisa ngibuye eklinikhi ngikhulelwe. Wena? Uzotshela ngikhulelwe, uhlangana nami ngikhulelwe mina. Dilisa ukwazi ukuthina ngalokho.